Izinombolo ezikamthaniya lamagama. Legal or illegal foreigner. Ake siwabheke. Ecosystem. Ake silifaka amehlo engqondo. Nasi isibonelo. Amazwe omhlaba anomnotho. Alawula ukuthi ngubani ongenayo nophumayo ezweni. Banolwazi oluqinisekile lokuthatha izinqumo. Dubai, uma uze lapho ukuzoshayela itekisi, awukwazi ukunquma ukuvula isitolo. Cha. Abokuhamba la ezweni lethu banamadokumenti ngoba osopolitiki nezikhulu zathatha izifumbathiso. Asikubeke lokhu eceleni okwamanje. Sicela uhulumeni, izakhamuzi noma izinhlangano ezingekho ngaphansi kukahulumeni zibonise imininingwane eqinisekisa ukuthi sike sashoda ngama-waiters nabasebenzi bezindawo zokudlela. Lesi sibonelo siveza obala ukufuduka komdabu. NgesiLungu displacement. Ngisho nelisti yamakhono anqabileyo liyi-nonsense. Ngoba igqugquzelwa ukufumbathisa kosopolitiki. Infiltration and displacement okwanzeka ezweni. Bayashoda yini abantu abangaphatha ama-Spaza namasaloni? Lutho, abashodi, siyangenwa qha. Liyahamba izwe. Izinombolo zabezindaba zafakwa amanga ukuze sikholwe amaqabane. Bedayisa izwe nezakhamuzi. Ngaphambi kokuba uthi abantu bakwamanye amazwe kukhona abasemthethweni ngoba benamaphepha. Sukuthi bengahlala. Ubokhumbula bonke abanaso isizathu sokuba lapha. Kodwa bafumbathisa osopolitiki. Igunya le-ANC kwakuwukuhlanganisa abantu bomdabu ababekhishiwe ngenxa yobandlululo nomnotho wezwe. Onke amathuba omsebenzi namabhizinisi kulelizwe kungokwakho sakhamuzi ngaphambi kwanoma yiliphi iforeigner. Uthandi lona.